Yebo, njani? Ngiyaphila-ke mina. Wena-ke awubuzi uyayibonakalela. Igama lami nguNdumiso wakwaQwabe. Bengingakujabulela ukwazi igama lesiphalaphala madoda. Ngivele ngabona ukuthi ayikho into ezolunga phakathi kwethu sobabili. Uma eqala nje ngibuka phansi ngibuka phezulu. Isicathulo nekhanda lomuntu wesilisa lisho lukhulu ngaye. Lethiwa imthathe phansi ambeka phezulu. Nalokuthi-ke angimjampiselanga phela ngivele ngaqhubeka-ke ngakhuluma. Bengeke ngikwazi ukujika nje ngibe ngisafika. For the fact ukuthi nje mnyama njengelahla ayikho nento engayihlanganisa naye. Mina nginguLihle ngowamajola ngikwashe khona la eJabulani. Awu sukaneni madoda. Buka-ke welihle nkosazana. Ngithe nje ngiseza lapha ya ngisaqhamuka le. Ngakhanga ubuhle bakho. Ngafisa nje ukuthi ngizoba eduze kwakho uyabo ngikhulume nawe kanje uyabo. Lihle. Ngikuthandile impela nkosazana. Kuyisifiso sami-ke ukuthi uyonyathela emagcekeni asekhaya. Uvuse umuzi kababa madoda. Hawu bhuti, uqala nje ukungibona usungitshela ukuthi uyangithanda. Awungazi ngisho ungazi, awungazi nokuthi ngumuntu onjani. Macingwana. Kuyenzeka ukuthi umuntu umthande nje uqala ukumbona. Kube ukuthi uba nalowo muzwa ngaye, uyabo. Sekuyoba ukuthi lolu uthando onalo for yena luzokhula by the time usumazi, usuwazi nokuthi uyiphethe kanjani. So that's why ngiza la kuwena ngikutshena ukuthi nami kahle kahle ngikuthandile uyezwa. Ngiyafisa ukuthi uzonyathela emagcekeni obabamkhulu. Cha wena unzima lo mbuzo othi ngimthanda kanjani ngiqala ukumbona. Bayaxaka laba, umuntu akakwazi nokwazi kodwa usekutshela ukuthi uyakuthanda. Kodwa-ke njengendoda bekumele ngiphume necebo. Phela nina abafana nithi ningabona umuntu ogqoke isiketi nicabanga ukumshela. Buka phela. Asiyenze ibe lula lento le ngane kwethu. Ngicela ungiphe amanamba akho ocingo ongingise sokukhuluma efonini. Mase kuba yikho ukuthi okwamanje khona la ngiphuthuma khona yabo. Imhlola yami ngiyaqala ke lokho. Hayibo bhuti, ungangilingi mina. Mawukuthi khona ukuphuthuma okudlula mina, shuthi kwalokhu ungithanda okungitshela ngakho akukho. Hawu. Akukho kanjalo, anginjalo. Hayibo bhuti ngishele. Ungitshela ukuthi uyangithanda futhi ungithandelani? Yini le kimi ewenze wangithanda? Uchaza ubuhle bami lo engithi uma ngibuka bona esibukweni ngingabuboni. Ebese uyangichazela ngalobu buhle obungaba khona uma ngingathiwa ngigcina ngifikile emagcekeni akini. Phezu kwakho konke lokho, ebese unginikeza isizathu esiqiniso wenza ukuthi nginikeze inamba yami. Kwasekuqaleni nje ukuya kwami kuyena bekuwukuyothatha inamba yakhe. Angikwazi ukushela phela mina. Angikwazi nokudiza ngenamba yami, isidingo salokho ungasiboni. Angisazi ngizothini. Hey guyzini, aningifundiseni ukushela phela kuyaphuthuma. Cha buka phela buka phela sesi buka. Bhuti angikusho kabi lokho, kodwa ngicela ubuye kimi mase usazi isitori sakho.